ngiyohlala nginamathele kuwe, ngiyohlala ngikhonza njalo. Livukile enhlizweni yami, ngiyalicula kule insuku. Nginento ezintathu uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yami. Lena engizokhuluma ngayo kulezi zinsuku. uNkulunkulu ubeke kimina ukuthi, what is the church of Jesus Christ? That's all. According to the scriptures, liyini bandla? Amen. 2, what is the gospel of Jesus Christ? Right. 3, what is the salvation of Jesus Christ? Because mfundisi uthwala abafundisi bonke ibandla lishuna yenziwe kodwa alikhuliswanga. Abekho abantu abaphuwa njengabantu abasinzile. Kanti uJesu bethe, upon this rock I will build my church. What ngendlela engizolakha ngayo, even the gate of hell shall not prevail my church. Manje umbuzo ukuthi lifa kanjani kanti yena ubethe uzolakha. Awunikeza inhliziyo yakho kusikha ngizile nento eziningi funeka sifunde ngoba ibandla funeka si understand, because ibandla is not an organization. There is a difference between organism and the organization. Ibandla li organism is not an organization, because organization is sustained by talent, but the organism is sustained by izipho. Ibandla liphethwe izipho, ibandla alihambi ngodemocracy, because the organization ilawula democracy kanti i-organism ilawula theocracy, intando yenkosi. Ngoba ngabathi sifuna ukuzwa namhlanje. Yazi kunamahloni kakhulu lensuku uthi mangabe ubabona bazabethwala itende abafike babanze ingane yeSulumane athi ingane njengoba uthi umKristu nje kuyini uba umKristu? Njengoba uthi usimisiwe nje usimiswephi? Wehluke nani kunobhalo? Uhluke nani kunoMuhammad? Uhluke nani? Funeka ubeke manje ungasashomeli ubeke izinto phansi uthi uma ngabe ngithi umKristu ngisho ngengabe 1 2 3 4 5 singasanqaki imoto. Njengoba singasanqaki imoto. Lesikhuluma sonke singasanqaki imoto. Lesikhuluma sonke ukuze mangabe khona iPrivate worship la libe sendingeni. Njengoba abantu angikwazi makabantwana uvela lapho kodwa ngiyayibiyela manje. Awumaster manje umuntu uvela kwenye kingdom. Problem yethu mfuthu uthwala mfuthu wezwe abazali baphethe inqingo yencwadi athi ngiphethe incwadi yakwaSathane watholile ama plans kaSathane ukuthi operate kanjani kingdom yokukhanya uphethe izinto zakwi kingdom of darkness nisekhona bathandekayo. Uyabona manje ukuthi ibandla bekufuzela ukuthi uma sesindisiwe wazi kabanzi about your kingdom, uzazi ukuthi wena ungubani, wazi ukuthi liyini ibandla, uzazi ukuthi wena ungubani, wazi level yakho, wazi amandla akho, wazi haleluya nama dimensions akho ukuthi operate kuyiphi dimensions wena, uzazi ukuthi unamandla ungakalibizi igama likaJesu, unamandla ungakavuli umlomo, kodwa manje abazalwane baphethe amabhodlela, baphethe nezincwadi zakwaSathane. Mina ngifuna incwadi kaSathane. Ngizoyenzani? Ebandleni ngizengabeka umthetho ngathi uma ngabe ungayiphethe izwi phambili sit down. Because phambili sidinga abantu abazobhodla uKristu. Forget about Satanism. Let us talk about Christism. Bihlaza ukuthi bomzalwane uba na 10 years awazi nokuthi yini insindiso. Bihlaza ukuthi bomzalwane ungakwazi nokuthandaza, ungazi noma sithandaza sithandaza njani. Ngoba sithandaza kuGod the Father egama likaJesu ngamandla kamoya. Manje mawuthandaza kuBaba egama likaJesu ngamandla kamoya, there is no demon can stand before you, because uthandaza kuGod the Father egama likaJesu ngamandla kamoya. Ayibonisa kodwa shake your body and say yeah my Jesus. Uma sithandaza cela bathathu esengifundiswa ozana bosisi ngikhatheka sheshani yebo uma uthandaza awuthandaza uJesu yebo
Okay, uthandaza ku-God the Father. Ngegama likaJesu. Ngamandla kaMoya Ngcwele. Awulaningizwanga abathandikazi. Mawuthi baba ngiza kuJesu azange ukuthi ikhona indlela eya kuBaba. Azange asitshengise indlela kodwa uthe yena uyindlela. Neqiniso nokuphila akekho oya kuBaba ngaphandle kwa. Bawuza kuye awuzo ngoMuhammad, awuzo ngebhodlela, awuzo ngamafutha kodwa uthi baba ngiza kuwe. Baba ngiza kuwe. Ngegama likaJesu ngamandla kaMoya. Uma ngabe uthi uthandaza kuBaba uthi uJesu seniredi ukuba uthandaze ngami. Uma uthi uthandaza ngoJesu uMoya Ngcwele useredi ukuthi lento ayithandazayo ayiphushe ngamandla. Oh sakabashika. Akasithi yabo. Jesus, hallelujah. Funeka sazi ukuthi sithandaza kanjani. Siyabonga kakhulu. Asibashele. Yes. Asithandaza Moya Ngcwele. Kodwa sithandaza kuBaba. Ngegama likaJesu. Ngamandla kaMoya. Noma sithandaza kumnandi makusawunda Baba ngegama lanegazi. Igazi siyahlanza. Kodwa igama siyahlasela. Usathane uyathanda ukuyipromota into engekho biblical. Because Bible eBhayibhelini kunalento ebizwa ukuthi ama-deep doctrine. Bese kuba nalento ebizwa ukuthi it's a revelation. You can't stand the revelation yodwa. Above the revelation, you need the doctrine of Jesus Christ. The doctrine of Jesus Christ it must hlasela. Every knee shall bow. Umasithandaza ngegama likaJesu. Ungasashona intweni. What is it? Jesus. Linamandla leli gama. Aphinde babili abathathu nandi igama linamandla bo. Ufuna ungasadinga ngePitoli ngoba sewuthole leli gama. Ufuna ungasadinga nokuthi uye kwenye indawo ngoba sewuthole leli gama. Leli gama liwumbhoshongo namandla obalekela kulo kuyasinda. Shake your body and say yeah.